Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2019 i-Furious. La isiqala khona ngamantombazana abangani ababili. uBeth noKelly abathi beqala inkulumo bayixoxa kahle kanti bazo-end up sebephikisana bagcina sebexabana. Ingxabano nempikisana yabo yaya ngokuba strong lapho kwagcina amantombazane esethukana waze waduba uBeth wahamba. Okwakubuka sengathi sekuphela ubungani babo. uKelly wayeselemile lapho wezwa imisindo la ekuye ngakhona uBeth wagijima eseyombheka. Kodwa uKelly wafika lapho ethi uyobheka khona uBeth wafica esenyamalele ngasekho. uKelly wathi uqalaza kwenye indawo wabona abantu bedonsa umngani wakhe uBeth behamba naye. Wathi esadidiswe yilokhu uKelly naye bambamba bamthumba. Ngesitholayo ukuthi waye kwenye indawo yayikwelinye ihlathi ayengalazi. Kulelo hlathi kunebhokisi elimnyama lapho uKelly ayelaliswe phakathi kulelo bhokisi. Waphaphama khona ekuqulekeni. Waphaphama kulelo bhokisi uKelly sadidekile kodwa into ayisayikhumbula ukuthi izolo ebusuku besabona kuthunjwa umngani wakhe uBeth naye washawa into ekhanda njengoba ephaphama kulelo bhokisi elimnyama elikhulu. Kodwa kulelo bhokisi kwavela kwakhanya ilambu elibomvu kwakhala umsindo ohlaba kakhulu emadlebeni. Wawukhala kuze kube ngathi ufuna ukugqobhoza i-eardrum yendlebe. uKelly wakhala kakhulu ekhaliswa yilo msindo ezama nokukhahlela libhokisi ukuthi livuleke kodwa laliqinile lingavuleki. Ngendlela okungabekezeleki ngayo lo msindo ohlabayo wakhipha wonke amandla akhe uKelly ezama ukuvula le bhokisi lagcina livulekile wakwazi ukuphuma. Wathi mayephumela ngaphandle uKelly waxakwa ukuthi ukwelinye ihlathi angakaze alibone ngoba kwakuyindawo ayiqala nokuyibona empilweni yakhe leyo. uKelly wacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi labantu abamthumbile bathumbe nomngani wakhe uBeth okungenzeka ukuthi naye ukulona lihlathi. uKelly wabona ukuthi ukuhlala lapho kwakuzombambezela waqala lapho wazulazula kuleli hlathi eqalaza okungamsiza ngeclue. Waqhubeka uKelly nokuhamba kulelo hlathi. Ngenkathi eqhubeka nokuhamba wayehamba ebona iy'ndawo ey'sabekayo wabona ngisho isidumbu somuntu esesabole sesiqala ukuba amathambo. uKelly wasuka lapho wabaleka esecabanga ukuthi mangathi ubulawa umuntu la akekho umuntu ozomlekelela ngoba futhi nesidumbu sakhe ngesithole umuntu. uKelly esagijima kuleli hlathi wayehamba ememeza igama likamngani wakhe uBeth ngethemba lokuthi kungenzeka aqhamuke. Nokwathi enganakile uKelly wezwe sebanjwa umuntu emqhamukela ngemuva wambamba umlomo emvala ukuthi angamemezi. Kodwa wakhululwa ukuthi akubona abathumbi kodwa abanye besifazane nabo ababethunjwe njengaye. Amagama abo kwakuScarlett noShan. La mantombazane atshela uKelly ukuthi angamemezi angawubanga umsindo ngoba mayeke wezwa uzobabulala bobathathu. uKelly wayengazi nokuthi ubani lokukhulunywa ngaye ukuthi mayeke wezwa. La mantombazane abuza kuKelly ukuthi akayiphethe ifoni yakhe. uKelly wathi uyacabanga ukuthi iwe kuleli bhokisi akade bemvalele khona usacabanga ngoyibheka. Wagijima esethi uyayibheka kodwa wathi efika lapha ebhokisini wafica ukuthi ayikho kulelo bhokisi. Amantombazane atshela uKelly ukuthi kungenzeka ukuthi labantu abamthumbile bayithathile baqala baphatheka kabi. Khona lapho uKelly wazizwa ephelelwa amandla waba weak kwabamnyama ngisho emehlweni wazulelwa ikhanda washayeka phansi waquleka. Kodwa uKelly wazibona lapho ingathi uhamba kwenye indawo eyihlathi ngathi usebona ngamehlo omunye umuntu ombulalo wayephethe imbazo ehamba ehlathini. uKelly wayebona ngamehlo alo muntu ophethe imbazo okungathi uhamba kulona lelihlathi abakulona. Le ndoda yayiphethe imbazo inezandla ezigcwele igazi kubonakala ukuthi ifuna umuntu ezombulala. uKelly wagcina ephapheme kulokho kuquleka kwakhe kodwa wadidiswa ukubona uScarlett esesele yedwa uShane engasekho. uKelly wabuza kuScarlett ukuthi uphi uShane. Wathi uScarlett uShane uhambe esathi usaqalaza la ehlathini for ukuthola something ezobanika usizo. uScarlett naye wayesadidiswe indlela ade equleke ngayo uKelly embuza ukuthi ukujwayele yini ukuvela awe kanje ngendlela engajwayelekile kanje. uKelly naye wayesadidiswe indlela yokuquleka kwakhe esayibuza nanokuthi ubalo umuntu akade embona kuleya vision onezandla eyinegazi ephethe imbazo. Waqamba amanga uKelly wathi kunesifo esimphathayo sikanje sokuquleka mayezizwe nestress ephatheke kabi. Wenzela ukuthi uScarlett angasoli into eziningi. uScarlett wathi kuKelly ngiyaqala ukuzwa isifo esinjengaleso. Wathi kodwa into ebalulekile ukuthi baphume kuleli hlathi. Bahamba baqhubeka nehlathi kanti abazofica elinye ibhokisi elifana nalawa bebevalelwe ukubona. Baphuthuma beyolivula bethi bafuna ukusiza umuntu ovaleleke phakathi kodwa ngebhadi bafica li-empty phakathi base bebona enye indoda eyayivala ubuso ngenye into eyimask iphethe nembazo ebukhalini masayidi omabili. Lamantombazane acasha ngemva kwalelo bhokisi elimnyama ingababonanga le ndoda. uKelly esemva kwalelo bhokisi wakhumbula ukuthi le ndoda iyona lekade eyibona kule lapho equlekile ngoba ebona uKelly ukuthi igqoke ngale ndlela kade eboniswe ngayo iphethe naleyo mbazo efana exactly nale ayibonile. Kodwa uKelly wayesadidiswe ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi abone ngendlela ekubona ngayo amehlo omunye umuntu. Le ndoda yembazo ngendlela eyiqalaza ngayo kwakubonakala ukuthi izingela umuntu eyayizomhlahlela ngayo le mbazo. uKelly wayesathukile becashe ngalelo bhokisi waphinde waquleka futhi okwesibili. uScarlett emcela ukuthi angakuvumeli ezama nokumgcina ebhekile kodwa waquleka khona kunjalo uKelly. Nokwathi mayequleka
kuKelly umcabango wakhe wabuyela ekuboneni ngamehlo aleya ndoda ewumbulali, ngoba ngaleso sikhathi uKelly wayesebona yonke lento ebonwa yiloya muntu ophethe imbazo. uScarlett wazama ukuvusa uKelly kodwa wathola ukuthi akavuki, wasuka lapho wabaleka uScarlett wayesesaba. Kanti uzothi esabaleka kanjalo ehlathini uScarlett indoda yembazo yambona yaqala nayo yamjaha. Ngenkathi kwenzeka yonke leyo nto uKelly wayesabona ngawo amehlo ombulali owayejaha uScarlett, eyibona yonke leyo nto yenzeka ngokwamehlo akhe nemicabango yakhe. Le ndoda yembazo ngokubona ukuthi uScarlett unejubane ugijima kakhulu kunayo yavele mjikijela ngayo imbazo, kanti ngenhlanhla ezogeja imbazo yayobhajwa esihlahleni. uScarlett wasebenzisa lelo thuba ukudonsa leyo mbazo ayikhipha, kanti uzothi ukapa le ndoda uScarlett wathola ukuthi inamandla kakhulu kunaye, yamphuca imbazo yamxavuna yamklenya, yambamba leyo ndoda uScarlett esembhanqe nesihlahla esizama ukumgqinqa yona le mbazo imphusha ngenkani. uScarlett wazama ngawo wonke amandla ukuyivikela kule ndoda, kodwa le ndoda yam-overpower ngendlela eyi-powerful ngayo yagcina isimbulele. Isihambile le ndoda noKelly waphaphama ekuqulekeni, wavuka lapho eseqonde khona la ekhona uScarlett, kodwa ngebhadi wafica umngani wakhe eseshonile genxe ngaleyo mbazo. Wasuka lapho uKelly wagijima nakhona eseyofuna uShane. uKelly enzela ukuthi uShane naye angathola umbulali kuqala. uKelly ngokubona ukuthi wonke umuntu la ehlathini uyazingelwa one by one, waqhubeka nokubalekela ukuthi aze aliqede lesihlathi wagcina ephumile. uKelly waphumela kwenye indawo eyayivulelekile ingenazo izihlahla, waqhubeka nokubaleka uKelly ngoba eseyitshela ukuthi usekhululekile, kanti phambili uzovela ahlangane nendawo yayiplanta ama-electronic device. waphinde wabuya loya msindo ohlabayo kade ukhala esebhokisini, nakuleyo ndawo kwakukhanya lona leli lambe elibovu kade likhanya esebhokisini. lowo msindo wakhala kabuhlungu ey'ndlebeni kaKelly ngale ndlela ukuthi yayingabekezeleki leyo nto, nalowo msindo wamenza wangazazi ukuthi kumele enze njani, ngoba wayengeke akwazi ngisho ukwenza lutho ngoba wawuya ngokuqina mayethi uyaqhubeka kumele avale amadlebe. Le ndawo indlela ekwakhiwe ngayo kwakukhombisa ukuthi amasensa ayakhiwe ababulali for ukuthi avimbele wonke umuntu ozama ukubaleka ukuthi angabaleki. uKelly wathi mayesuka eduze kwamalayithi ebuyele emuva ashintsha aba-green, wanqamuka nalo msindo kade ukhala, okukhombisayo ukuthi lento kubiyelwe ngayo leli hlathi kanti akufuneka usondele kuyona. uKelly waqala waphatheka kabi ngokucabanga ukuthi kaze ubani lo bakidnephile, eyibuza futhi nokuthi ufunani lo muntu. wayathi esacabanga kanjalo wezosehayiza omunye umuntu wesifazane emva kwakhe, wathi uyaqalaza wabona omunye umuntu wesifazane wayebaleka ejahwa yiyona le ndoda yembazo. esekhathele ngoba wagijima wawa phansi, kanti le ndoda izovele uyijikijela imbazo yobhajwa emhlane walo muntu wesifazane, yamlimaza kabuhlungu emhlane. le ndoda yathi sibuyela ngaphambili sithi izomqedela. uKelly wabona kuqhamuka enye indoda futhi naye eyivala ubuso ngemaski, kanti le ndoda yayigijima yona yayiqonde ngqo kuKelly iphethe isikela lokusika utshani, kodwa le ndoda yembazo yabona kuza lo omunye wesibili ahambe yomvimba, imxwayisa ngokumvimba as if kuwukuthi uKelly uyinyamazane yakhe. nalenye indoda yayingafuni ukuvinjwa yile ndoda yembazo, nokuyilapho abaqala khona ababulali bashayana bodwa. aqhubeka la madoda amamaski ehlephulana ngequpha, nokwakubonakala engathi kubona bobabili akekho wayeza ubuhlungu. ebona lokho uKelly waphuthuma ukuyosiza lo muntu wesifazane olimele ogenxwe ngembazo emhlane. waphuthuma uKelly ukuyobamba lo muntu wesifazane ambalekise eduze kwalamazimzima alwayo, noma naye lo wesifazane wayephelelwa amandla ngenxa yegazi lokulimala emhlane. kodwa uKelly wakwazi ukubaleka nalo muntu wesifazane waze wawungena phakathi ehlathini la engathi kuneyihlahla khona, kanti ehlathini ngaphandle kulamadoda alwayo yehlulwa le ndoda yembazo. yaqhubeka le yayizingela uKelly seza khona ehlathini esazombheka. uKelly ngokuthi lo muntu wesifazane wayephelelwa amandla futhi wayemsinda, wamcashisa ngesinye isihlahla esikhulu, wamtshela ukuthi akahlale lapho usazama ukuyofuna usizo. nokwathi lapho uKelly esehambile lapho eduze kwalowo muntu wesifazane, kanti le ndoda ebiqhamuka lapha ehlathini, kanti izovele imfice la amcashise khona, amthathe simhudula phansi ihamba naye. phezu kokuthi lo muntu wesifazane wayekhala kakhulu edinga usizo, ekhaliswa nayinhlungu zokuhudula ngalo inxeba lalimele khona. khona lapho kwaqhamuka enye indoda efaka imaski yengulube yavele yahlasela yena uKelly ifuna ukubulala yena. ngesikhathi uKelly besafayithana nale ndoda yemaski yengulube, lo wesifazane wayelimele emhlane wathi ucela ukuxolo kule ndoda kodwa wayengenazwelo, ngoba yajikela ngale kwesihlahla yambhanqa nesihlahla yayidonsa iy'ngalo ikhipha amandla ayo wonke ayikhipha emzimbeni, yamphumuza ey'nhlungwini yambulala engasenazo iy'ngalo. uKelly wayesazabalazela ukubaleka kule ndoda yemaski yengulube, kwaqhuma isibhamu khona lapha ehlathini. leyo ndoda yemaski yengulube yadutshulwa ibhulethi yaqhamuka ngemuva, uKelly engasabonanga nokuthi idutshulwe ubani. wasuka lapho wabaleka naye. eqhubeka nokubaleka uKelly wafica enye indlu yamaplanga yayiphakathi nehlathi, wangena phakathi eyitshela ukuthi uzothola indawo yokucasha khona lapho. wayiqalaza yonke indawo le ndlu ngoba efuna ukwenza sure ukuthi akekho umuntu ongaphakathi oyingozi. nokwathi lapho uKelly seqala engathi uyakhululeka wezwe iy'nyawo zomuntu ezayihamba ngemuva. uKelly wahloma ngalowo bhusha ayewuthole khona lapho, waphenduka wakugenca lo muntu owayeqhamuka emva kwakhe, kodwa wethuswa ukuthola ukuthi akagencanga omunye wababulali kodwa wagenca omunye oyi-victim, owesifazane naye owayethunjiwe kade ecashele bona ababulali. uKelly wayesola kakhulu ngesikhathi esebona
wabona lo muntu wesifazane ukuthi usevele wambulala washona same time. Khona lapho uShane wangena nenye intombazane encane ekade eyivikelile naye ethole khona ehlathini. uShane wethuswa ukubona uKelly ukuthi usebulale lo muntu wesifazane kade emshiye la endlini. uKelly wathi uzama ukuchazela uShane ukuthi kube ingozi kodwa uShane wayengasamkhola uKelly embona njengombulali naye. uShane etshela uKelly ukuthi lo muntu wesifazane ongenacala usefile kunesibindi sokuthi leyo nto kube yiphutha ukubulala umuntu. uKelly wayesedliwa unembeza engasazi uzochaza kanjani waphinde waquleka khona lapho. Waphinda futhi ekuqulekeni kwakhe wabona ngamehlo omunye umbulali. Kuleyo vision yakhe uKelly wabona omunye efihla omunye umuntu wesifazane kwenye indawo esehlathini. Wathi mayibukisisa uKelly wathuswa ukubona ukuthi kanti umngane wakhe uBeth. uKelly wajatshuliswa ukubona ukuthi kanti umngane wakhe usaphila kanti futhi kukhona umuntu ozama ukumvikela ngokumfihla. uKelly although engayazi le ndawo futhi wayengakaze afike ngakuyona kodwa wayenothisa ukuthi indawo yayingathi isegqumeni elinamatshe. uKelly wathi mayiphaphama ekuqulekeni wafica le ntombazane encane ekade ivikelwa uShane igama layo uRose. uRose wethuka kakhulu mayebona uKelly eza ngakuyena ngokuthi wayemsaba ngoba uKelly ebulale umngane wakhe kade efike naye. wakhala uRose ngesikhathi uKelly ezama ukuxolisa kuRose emchazela ukuthi ubengaqondile ngempela ukubulala umngane wakhe yena akayena umbulali nawe bethi uyayivikela kulabo babulala ey'tshela ukuthi omunye wabo. uRose wadecide ukumnika uKelly lelo thuba lokuthi amthembe eseqala ukubona kancane ukuthi uyimisele ngokumvikela. omabili la mantombazane athembisana ukuthi azovikelana noma babengazazi kahle hle ukuthi babhekene nani. kodwa khona lapho uKelly wayengakhululekile sacabanga ukuthi kwenziwa yini yena yedwa abone lezi zinto kanti futhi aquleke into ebingamenzi. uKelly ebuza kuRose ukuthi naye uswakwayibona nezinto ey'kanje waphika uRose ukuthi cha akaze ayibona izinto ey'kanje esho futhi nokuthi akaze aquleke yena. uKelly wakhumbula kancane ngobusuku ababethunjwe ngabo ukuthi uyakhumbula kancane ngathi kwakunodokotela ababili ababenza something emehlweni akhe ngaphambi kokuthi afakwe kulelo bhokisi elimnyama azobekwa la ehlathini. uKelly ngokufuna ukuprove ukuthi lama visions enzeka ngenxa yaleyo procedure ayenziwa udokotela emehlweni abo wafuna ukuprova ngokuya kulesi sidumbu salo muntu wesifazane ambulale ngephutha. wafika wamhlenziso walikhipha ihlwe elilodwa. lokho kwathusa kakhulu uRose kwagcina sebuyelwa kumsaba futhi uKelly. angempela uKelly wathi mayelibona ihlo lalo muntu wesifazane oshonile wafica enye into eyi-electronic device encane eyinentambo ikagesi ixunywe lapho. kwakubonakala engathi kune-sophisticated surveillance system. wabona lapho uKelly ukuthi ingakho athi mayiqulekile avele abone ngamehlo alabantu abababulala. uKelly wabona lapho ukuthi lama-electronic device axhunywe emehlweni awo wonke umuntu othunjiwe la. uKelly sayibuza kodwa isizathu sokuthi kwenziwa yini kube uyena yedwa okwazi ukubona lama visions. kodwa uKelly wabuye wabona ukuthi mhlampe lokho kungenziwa i-treatment yakhe ayidlayo nane-medical condition yakhe yesifo esimphethe ukuthi mhlampe ikona uku-accelerate lama vision fast kunabanye. khona lapho uShane wayekade esahambile wabuya wangena wavala iminyango wakhe. uKelly wachazela uShane ngento aseyidiscavile ukuthi kunama-electronic device abawaxhuma emehlweni abo ethi futhi uyacabanga ukuthi lowo muntu okuwuyena ocontrola lesi uyakwazi ukumonitha ilocation yaleyo victim ekumele bayihlasele. ethi kwenye yama-vision akhe ubone umngane wakhe wakudala ekuthiwa uBeth ukuthi nawe uyaphila. ethi kodwa ngididiswa ukuthi omunye wababulala umfihlile kunokuthi ambulale. okuyilapho la mantombazane amathathu avumelana ngokuthi kungenzeka ukuthi wonke la madoda ama-mask awezile ngokuzobulala. bethi kungenzeka ukuthi umuntu usuke ne-target yakhe ekumele ayibulale kodwa ayivikele ayifihle i-target yomunye ukuze angayitholi. wezwa lokhu uKelly wacabanga ukuthi le ndoda yembazo ibingaqondile ukuzombulala kodwa kunalokho indoda yembazo ivele yayolwa nale ebifuna ukuzobulala yena uKelly. amantombazane abona lapho ukuthi wonke umuntu wesifazane othunjiwe la ehlathini unomvikeli wakhe kumele azomvikela kuyona le genge yababulali kodwa still ekuyimishini yokuthi abulale omunye kumele abe yi-victim yakhe. bethi kushuthi lowo mvikele kumele avikele leyo ntombazane mayehluleka ukuyivikela uzobulawa naye. nokuyilapho kwacaca khona ukuthi kushuthi leli hlathi elifana nendawo yegame yabantu bangaphandle aba-rich abakhohlakele ababheja khona ngey'mali ey'nkulu for ukubona abantu bebulawa bona bekuthathe soke-entertainment ukufa kwabantu. uRose benoShane basebethukile ngokuzwa lento ababexoxa ngayo. uKelly wabuye wakhumbula ngenkathi etshela amantombazane ukuthi esehlathini uhlaselwe enye indoda yemaski yengulube evele yadutshulwa omunye umuntu ekhanda wayibulala. ethi uKelly ngiyacabanga ukuthi bekuseyindoda yembazo mhlawumbe isaphile ibingivikele. uRose noShane babona ukuthi le theory abakhuluma ngayo uma kuyiqiniso kushuthi kumele abathole nabo abavikeli babo ukuthi bawobani ngoba kukaKelly kungcono ngoba useyamazi ukuthi indoda yembazo umvikeli wakhe. kodwa uShane wafika lo munye umcabango wokuba nenhliziyo embi ngoba wabona ukuthi uma ingabulala la mantombazane amabili anawo la endlini okuwuKelly benoRose okushuthi nabavikeli babo bazofa vele ngoba wavele wadecide ukuthatha isisode sethi uzogenca bona uKelly noRose. la mantombazane ngokubona ukuthi uShane akadlali bavele baphuma babaleka bagijima bayongena kwenye indlu futhi yayikhona la ehlathini bayikhila phakathi. bacabanga sebelapho phakathi ukuthi abasabalekeli kuphela amadoda ama-mask manje sebebalekela nomuntu bebemthathe sokomngane. uKelly noRose bavumelana ukuthi ngeke bakwazi ukuhlala la beyivalele la endlini ngoba akukho safe kuzomele bahambe ngesikhathi bephuma ngenye igebhe encane engaphansi kwendlu. wakwazi ukuphuma kuqala uKelly kodwa wathi sephuma uRose
Rose, umlenze wakhe wagaxela wabambeka. Ngathi uKelly sezomlekelela kanti ngaphakathi endlini kuzongena le ndoda ebithi izobulala uKelly ehlathini. Yafika sobamba imlenze kaRose simdonsela ngaphakathi endlini. NoKelly naye ngaphandle wayesazama ukudonsa yena uRose ngezingalo emkhiphela ngaphandle. Washo ukuthi ngaphakathi endlini le ndoda edonsa uRose ngemlenze strong ngoba yagcina imdonse yambuyisela ngaphakathi. uKelly ngokubona lokho wathatha enye imbazo wabuyela ngaphakathi endlini eseyogenca le ndoda. Kodwa uKelly wathi esashaya le ndoda yavele yambamba yamklinya uKelly ngenkathi uRose ehleli phansi ethi uzama ukucosha lona isikela lale ndoda. Wayesashaya uvale ngabaza nokuyolekelela uKelly. uRose wagcina ejikijele le ndoda ngembazo yashaya engalweni yale ndoda. Nokwathi le ndoda isadiyazela kanjalo bayi-athekha labantu besifazane bobabili beyihlanganyela bagcina bekwazile ukuyibulala le ndoda. Nokwathi lapho sebeqedile ngale ndoda ilele phansi kwavele kwaqhamuka enye egqoke imaski yathi ilunguza emnyango yethuswa ukubona labantu besifazane sebebulele le ndoda. Yayingasiyena umvikeli kaKelly noma umvikeli kaRose kodwa yavuka ubugwala yasuka lapho yabaleka. Beyibona ibaleka bayijaha le ndoda bathi mabephumela ehlathini bahlangana noShane bathola ukuthi kade vele bafuna futhi usaqhubeka khona lapho kufuna ukubabulala bobabili. Nesithola ukuthi le ndoda yemaski ebalekayo iwumvikeli wakhe uShane. Yacathamela uRose ngemuva yambamba yahamba naye. Besabhekene kanjalo kwaqhamuka indoda yembazo emva kaShane le kuyiyona umvikeli kaKelly yavele yagenca uShane ngembazo yambulalela khona lapho. Ngokufa kaShane kwavele kwaqhuma lo mvikeli wakhe obesebaleke noRose wasinda kanjalo uRose. Lokho kwakukhombisa ukuthi impilo yomvikeli womuntu incike empilweni yalo muntu ekumele amvikele. Ngokufa koyedwa wabo kufa bona bobabili ngaphandle mayibulawe uwena qobo. Ingakho uKelly yafuna ukuvikela uRose ngokuthi abulale lo mvikeli wakhe okuyindoda yembazo. Asinda kanjalo lamantombazana amabili uKelly benoRose ngesikhathi sebehamba sebeyofuna le ndawo kade ibona uKelly kuma-vision akhe engathi umhosho namatshe la kade kufihlwe khona umngani wakhe uBeth. Ngempela uKelly benoRose bamfica lapho uBeth ayekade icashiswe khona sonke lesikhathi. Bajabulelana kakhulu abangane kade bagcinana sebebonana inkathi bengayeki ukuhagana betshelana ukuthi kade bekhumbulana. Lokho kwaze kwavusa umona kakhulu kuRose wayeseyitshela ukuthi usethola umngane kuKelly. Ecasula ukubona uKelly ejabulela kakhulu lo Beth yena engamazi uRose. uRose wagcina sethuka yena lo Beth aqala nokumbona. uKelly wazama ukukhuza uRose emchazela ukuthi makuwumngani wami uBeth nawe kushuthi uwumngani wami ngoba nawe umngani wami. Amantombazane esakhuluma leyo nto kwaqhamuka omunye ogqoke imaski wayephethe imfoloko. Nesithola ukuthi kwakuwumvikeli kaBeth owayekade ecashisa uBeth kulendlu. Waqonda kuKelly benoRose esefuna ukuyobagwaza babulale ngemfoloko ayiphethe. uKelly wathatha imbazo sethi uyolwa nale ndoda kodwa wafikelwa yilento yokuba weak waphelelwa amandla waquleka khona lapho. uBeth wazama ukulekelela umngane wakhe ayequlekile kodwa uRose wayemile wayesewu-understand umthetho wale game ukuthi mangashona uBeth nalo mvikeli wakhe uzofa. Ngempela uRose wavele wanquma uBeth. uBeth wabulala uRose wafa nalo mvikeli wakhe emfoloko ngesikhathi esaqulekile uKelly. uRose wayitshela ukuthi wenze i-choice right kodwa wathi mayephaphama ekuqulekeni uKelly wacasulwa ukubona umngane wakhe uBeth eseshonile. uKelly wathuka uRose esefuna ukubulala yena uRose wayivikela ngokubaleka lapho uRose. uKelly wayengasanandaba nobuhlungu wayidela ngokukhipha ihlo lakhe ngesikhathi efuna ukukhipha lento abayifakile electronic device ngoba iyona eyisensa kulezi zinto zokuthi angakwazi ukuphuma kuleli hlathi. Wakwazi ukuphuma lapho uKelly esehamba senehlo elilodwa kodwa uRose uyena wadeclare njengomuntu owinile emva kokufa kwawo wonke ama-contestant. Nesithola ukuthi le game yokufa iranwa yenye secret organization yamabillionaire ngoba kuthiwa i-enjoy abantu aba-rich abanemali abayibuka ngama-VR for entertainment laba besuke khona bebhejile ngey'mali ey'nkulu. Kodwa uKelly wayeseneso elilodwa wangena khona lapho esemfune waze wamthola lo businessman orana le operation. uKelly eyithotsharisha ngokuyitshoka ngetaser le ndoda efuna amaqiniso ngokuthi imnika amagama abo bonke abantu aba-involve kulo mbhedo wale game. Nokwathi sewatholile amagama nama-contact alabo bantu uKelly wayesekwimishini yokuba hunted down bonke one by one. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.